zethu sibeke nabalaphi bendabuko nabathandazi and besingena empilweni yakhe and kukunye ngempela undlela asecwebelisana ngakhona ungenza nami nethemba ukuthi ayikho into engadluli kulobuhlungu shutho odlula kubona khona into efanele uyifunde eyokusiza like ngathi isikole empilweni yakho but kukhona la confusing because sesike sibuka izinto bese kuthiwa hayi ngeke mhlambe ingane igole kanje noma ngeke vele divorce noma ngeke vele lahlekelwe umsebenzi ekufanele mhlambe kuthiwa uyothwasa and we've seen abantu abaningi do that. So you touch on ukuthi ngiyakwazi mina ukumtshela no wena bengafanele uthwase ngoba not ezinye izinto sidinga ukuthi abanye bathwase mhlambe zikhona ezinye indlela but to go about that ngenze njani if ever mhlambe ngizwa abantu noma ngiyazitshela mina ukuthi khona into engitshela ukuthi fanele ngiyothwasa fanele ngiconsult qala ngihambe kanjani before I do it. Ngiyaxolisa ukuthi mhlambe singangaba nayo impendulo ezokwamukeleka lula. Okay. Ngoba uyoconsulta kubani? Alright. Lo muntu oconsulta kuye kwakufanele yini ukuthi ngabe uyahlola kwasekuqaleni? Oh, alright. Wafika kanjani ukuze athi uyaconsulta lo muntu loyo? Ngizama ukuyibeka ngendlela ehloniphekile ukuze ikwazi ukwamukeleka ekhaya. La abaphathi bempilo ngokwephenyo enginalo ngabathakathi. Impilo singayifunda kubathakathi. Ngingumholi webandla, nginebandla elingaphansi kwami. Kodwa kwisipiliyoni enginaso umfundisi okanye umfundisi uma ngizomqhathanisa nomthakathi ziningi izinto akangazazi ezaziwa ngomthakathi. Akangazazi umfundisi. Eastern Cape ngisahola leli bandla elangibeka kwakunengoma abathanda ukuyicula ngathi as long as ngingumholi wenu ningaphinde niyicule le ngoma. Yayithini le ngoma? Ungasithatha kanjani isiphiwo somuntu? And iZion ngelapha ishaya isigubhu bayampringa ngathi no way. Usho kangakanani ukuthi uphinda kathakathi? Usho kangakanani ukuthi ingane yakho njengoba ingafundi kungenxa kaphindi? And ake sithi uphinde uyathakatha and uyazi ukuba isiphiwo sengane yakho ebekufuza ukuthi ngabe iyacula ikubusiness idlala ibhola usithathile uphinde. Uthini engqondweni yakho uma ngabe ekuzwa wena uthi ungasithatha kanjani isiphiwo somunye umuntu? Ngoba wena utshela uphinde ukuthi ngokwakho ukwazi akekho umuntu ongathatha isiphiwo somunye umuntu. Ekubeni mina nophinde siyazi ukuba isiphiwo somunye umuntu siyathathwa. So ke kwamele ayohlola yini umuntu ophupha amanzi? Kwamele ayothwasa yini umuntu ophupha amabhubesi, ophupha imbuzi? Before siyofika ekuthwaseni kwamele siyobheka ukuthi isource yalamaphupho yini? Avelaphi lamaphupho? Then wafika phambi komuntu obonayo umchazile ngihlushwa yileli phupho. Angakuchazeli ngokosiko ukuthi usiko luthi if uphupha usemanzini unobizo lwabantu abadala. What if umthakathi uvuse umuntu obethwasile ethakatha emandulo owashona wathi ngikunikeza ithuba liba ubuyele emhlabeni, ubuyele emzimbeni kaZibani, ufike uveze kanje sifuna ukuthi umandla lo ozobuyela kuye ahambe yothwasa. Then mawuhamba uyekugobela ukugobela uzawufike aboniswe lezi zinto ezivezwa yilo muntu. Afika abone akekho wrong ukugobela ngoba vele umsebenzi wakhe ukuthwasisa. So uma ngabe ezofika lo muntu othunyiwe kuba ezophila emzimbeni kaMandla afika veza amanzi uzobona idlozi ugobela, uzobona umuntu onobizo ugobela akuthwasisa. Kuthi umbuzo bekufanele na akuthwasisa? Ithi impendulo ayi. So ke naku sothwasile ubufanele na uba uthwase wasekuqaleni lutho ubungafanelanga. Then labantu uma ngabe beza bezohlola kuwe bezohlola kubani? Kumthakathi. Bezofuna inhlanhla kubani? Kumthakathi. Esikhundleni sokuba bathola inhlanhla mhlawumbe lo mthakathi uyazivala impilo zalabantu. Mina ukuthi wena uzawukhokha imali, uzangikhokhela imali bangizokuthakatha ngoba akumino laphayo ilo moyo kimi olaphayo. Khumbula angithwasanga mina. Akumino lapha abantu. Ilo muntu obelapha emandulo.
ovukele kimi obuyele kimi uma ngithi sengibuye okwesibili ngaye. So mina owami umsebenzi ukubeka isandla yena asebenza ezweni likamoya kodwa uzawusebenza ngendlela ehlambulukile. Kodwa lona wakakho owamnikeza ubezomosha impilo la ekhaya, uma ngabe wena umbeka izandla lowo muntu loyo wenza umsebenzi ongahambisana nalento wena oyicabangayo. Futhi ungazithola ungumthakathi kodwa ungazi ba uyathakatha. Okay. Ngoba unikezwe lo moya walomuntu othakathayo. So ke angeke ngithi uma ngabe ngithi akulula ukuphendula lo mbuzo ngoba uyohlola kubani. Lo muntu umele uyohlola kuye. What if wayengamalanga athwase kwayena? What if bengamelanga avule ngoba lento ayikho ekuthwaseni kuphela iya nasemabandleni. Bake bafika abantu no mkhulu sicela ukuhlola ibandla lami ngalihambe kahle. Mangubheka bekungamelanga kwaseqaleni ukuthi ngabe unebandla. And le nkulumo uma bizovela kumuntu oyi1 akuzoba sangathi lona umuntu akafuna abanye abantu balaphi. Yes. Ufuna kube uyena olaphayo. So ke akulula ukuyilungisa lento. Ngoba mawubheka manje wonke umuntu uyafuna uba ugogo. Wonke umuntu uyafuna uba umkhulu. So kuba ngathi fashion. So ke abathakathi mabebheka lento ifashion. Wonke umuntu uyayifuna lento. Ake singene ngayo, sishaye ngayo. Ake singene ngayo, sibulale izwe ngayo. Bese egcineni ithi incazelo cha kwakunomuntu obethwasile la ekhaya wangaqeda ukuthwasa kwakhe soke wavukela emzimbeni wakho. Usefuna wena uqedelele lo wamsebenzi. Ngithi mina leyo nkulumo inkulumo umele uyitshelwe usahlala phambi kwagobela. Athi njengoba uzothwasa kanje awuthwasela ukusebenza awuzolapha umuntu. Wena usaqhubha lo wamsebenzi owahlulwa uanti wakho okanye owahlula ubani unganaki ukuthi uzolapha awuzolapha umuntu wena. So uma ngabe incazelo izobuya kamuva kula ngithi mina akulula ukuba lento siyinqobe ngoba number 1 iningi lethu kasinawo amadlozi not like South Africa kuphela. Sengibuyo Zambia, ngibuya oZimbabwe, ngibuya oBotswana, ngibuya ngale mazweni ngihamba ngiyabheka akanadlozi unotokoloshi. Bangaka abanamadlozi bambalo. Bangaka abahlabela amadlozi namhlanje baningi izwe lonke lihlabela amadlozi. Kodwa mawuthi yambheka lo muntu ohlabayo akunadlozi elamukela lo msebenzi. Wanikezwa into yafike yavela njengedlozi. Kanti lento ayilona idlozi. Yena umehlaba ulangazelele impendulo ezovela edlozi liphi idlozi ngoba uma ngabe umuntu ezokuloya uqala sosidlozi eqala usalungena lutho. Wena uzaqhubeka uhlabe wena uqhubeka ulithuke idlozi lena idlozi alisebenza lengiphendula athula amadlozi kanti idlozi lakho lilindele wena uba ulikhulule. Nalapho futhi ngisathi lilindele wena. Ngicabanga ukuthi abantu bakithi badinga ukungena isikolo bake bagcina imali yabo ngakubo. Bangena isikolo bafunde ngezinto zikamoya. Kodwa funda kuqala ngobuthakathi ngoba iyona into ozolwa ngayo. Bamloya kanjani umuntu? Bamhlanyisa kanjani umuntu? Udla kanjani idakamizwa umuntu? Kuza kanjani umuntu ukuthi aphume ekhaya ayohlala esigangeni? Sibheke ngehlo likamoya. Ngabe izenzo zakhe ezingena buthakathi okanye ngabe khona isandla sobuthakathi kulento before uyithatha imali yomuntu? Angizoyithatha imali yakho ngakatholi ukuthi uthi amadoda akawahlali kuwe kanti inkingo. Sikuya then angizoyithatha imali yakho. Amadoda awahlali uloyiwe then lapho ke no kukhona singakwenza. Yebo. Kodwa leyo nto leyo asikakambulelwa okanye asikabi nasibindi enough esokuthi sithi ake ngisebenze ngendlela engithunywa ngayo. Angeke ngizosebenza ngendlela kaMhlongo angiyena kaMhlongo. Angeke ngisebenze ngendlela kaKhumalo angiyena umuntu wakaKhumalo. Ake ngisebenze ngendlela yakwaMotha okanye ngisebenze ngendlela yakwaShongwe ngoba ngithunywe ilabantu. Then ngisithathe kanjalo ke manje ke siye nayo phambili. Ungayohlola kodwa ungalithola iqiniso. Ungayohlaba ungalithola iqiniso. Wazi kanjani kulo muntu yohlola kuye uhlambulukile okokuqala. Kulezi insuku zanamhlanje lagcwele khona izithwalo. Umkhulu zibani uyathwalisa, umkhulu bani uyathwalisa, umkhulu bani uyathwalisa. Uma ngabe uzofika kimi uthi uzohlola ngiyibona inhlanhla yakho ngizayiyeka. Angizoyiyeka. Ngoba vele umsebenzi wami ukuthwalisa. So ngizoyeka kanjani into enhle? Akuvamile. So ke abantu uma ungixolele ngoba ngithe angeke ngikuthembise ukunikeza impendulo oyifunayo. No, it's okay. I'm like wow, okay, bengakwazi. Ungixolele. It's okay. Ngeke ngikunikeza impendulo oyifunayo. So ke kufuna kuba izwe nalo lisebenzisa ingqondo, mhlambe livule ingqondo lithi okay.
kanti impilo inje. Kanti ngiyakwazi ukuresigna emsebenzini ngithi ngizovula ibhizinisi qede ngingalivuli lelo business. Ukhona umunye umama ebandleni wathi mkhulu ngiyaresigna ngathi kule into ngekuyenze leyo. Umama Siya wase Bethlehem ngathi mama, you're not going to do that. You are not going to resign. Usathane masithi usathane sengijabathakathi bafuna uresign and then ke bakuphushe umisuse imali yakho. Uresign uyithatha imali yakho ulivulele business life iphele imali yakho. So I have to stop you. Ukuresign akuveli kuwe kuvela kubathakathi. Yibona bakuphushayo bakunikeze a business idea ukuthi mawungenza kanje wenze kanje uzophumelela. Uyidonsa imali yakho uyivulele business imeans at the age of 60 so usebenza phi. Bakuloya at the age of 30. Lo buthakathi lobo buyokushaya at the age of 60 at the age of 65 so kungasenawo amandla. So izinto emele siyifunde lezi ukuthi silwa nobani siqonde into esiyilwayo. Angeke ngugarante angisho ukuthi abekho abantu abahlola ngeqiniso kodwa ngithi mina ngiyafisa ukuthi abalaphi abasakhula abasengaqala ukulapha mhlambe abasakhula abangenayo kulolibizo funa imbangela yenkinga yomuntu. Qala idalwe yini lento na kanjani uzoyelapha kodwa ungakayithola imbangela yayo ukuthi lento ifike kanjani kulomuntu. Kungani lo muntu engenamfazi kungani lo muntu engenabantwana kungani lo muntu esiyayibona imihlolo la ngaphandle ukuthi noma singathi siyanifundisa ngeke nikholwe ukuthi umuntu uyahamba efile then uzohlola kubani ukuthi umuntu okay bheka lento uzobalekela esontweni. Lona umuntu wanikezwa umoya ongcolile ukuba ayovula ibandla. Leli bandla akulone lekaNkulunkulu akulone lakhe leli bandla ilalo moya uNkulunkulu walelo bandla lelo ilo moya owafakwa kulomuntu. So wonke umuntu obekwe izandla kuleli bandla ungumntwana walento. Enye into enginokutshela amakholwa nginokubatshela ukuthi as long as unomfundisi okanye unomfundisi empilweni yakho you don't serve your own God. You serve the God of that pastor. Awunayo uNkulunkulu wakho. Uma ngabe uNkulunkulu walowo pastor loyo kuyidemoni nawe useva lelo demoni. Uma ngabe uNkulunkulu walowo mfundisi loyo kungumoya ohlambulukile nawe useva lowo moya ohlambulukile kunjalo. Now before we siqala ukukhuluma uqale ngokukhuleka now ngifuna ukuya kuleyo ukuthi engathi singasiqala isifundiswe qala before sithatha amanye ama steps ngoba ngathi ulwangazi kahle esingenalo. So i-danger kahle yokuhlukana nokukhuleka firstly ngoba engathi impendulo kahle zethu ziqhamuka ekhona emkhulekweni ngoba nokunye size sitshelwa abantu nje mhlawumbe ngoba nokukhuleka sikwethe. Mama ngizophinde ngixolise futhi ngoba mhlambe nabalalele ekhaya bazawudideka ukuthi kahle lo muntu uthi yini isixazululo. eCape Town nginomndeni like umndeni esuyilunga lebandla oka William Isibongo bahlola ngazi 2023 bebakhonza lathi bekholwa kwangempela. Thola ukuthi umama unenyoka intombazane unenyoka amantombazane amabili onenyoka and umama uyobehola lelo khaya ngokuthandaza. So uma ngabe enenyoka ubani othandazayo ubani uNkulunkulu kaMama ile nyoka. Meaning ukuthi ungathandaza lo mthandazo lowo ubuye usebenze against wena. Ngoba uma ngizothi ngiya interview kusasa kwamele ngithandaze ngilayithe ibani zami baba enkazimulweni yakho ngisebusweni bakho namhlanje njengoba ngizophuma kusasa ngiya interview ngicela ukuthola lo msebenzi. Uthandaza ebukhoneni bokabani bale nyoka utshela bani imfihlo zakho nezilokotho zakho utshela inyoka uthi ayenzeni le nyoka izokwenzani le nyoka empilweni yakho izoqinisekisa uba wena akawuphumeleli. Then uphume kusasa uyoku interview car accident lo msebenzi kawutholi uthi uNkulunkulu akangiphenduli. Cha ukuphendulile uNkulunkulu wakho. uNkulunkulu wakho inyoka yakho. uNkulunkulu wakho ilo moya olalela lo mthandazo wakho. Okay. I'm sure you're looking at me like, okay, like, all right. So now let's get to this one. Silungisa kanjani
and nanokuthi mhlawumbe masikhuluma ngoShepherd Shongwa kaMotha yena uma ngabe siyekena angazi ukuthi uyalapha but mawulapha ulapha kanjani usebenza kanjani ngengezwe uzwa usho indaba yebandla so kwenziwa kanjani kahle kahle ngoba manje ngiyabuza yabona nje le hayi bengayazi okay base silungisa lesi simo ngoba ngiyazi ukuthi mhlawumbe ngesinye isikhathi sike senza izinto singa-understand ukuthi umthelela wayo ne-danger esiyenzayo emakhaya ethu ingakanani. Yebo, ake ngizoqala ngophendula ukuthi umthandazo wami wemihla nemihla ukuba uMvelinqangi uNomkhubulwane asilethele abaholi bamabandla nabelapha abesintu abavela kuye. Okay. Ukuze ukuthi umuntu uma ngabe engaphansi kwesandla somelaphi asinde, uma ngabe engaphansi kwesandla somholi webandla asinde, ngoba abelaphi bendabuko namabandla esintu ala eAfrika akunakuxabana. Yithi nje sodwa nje esifisa nje ukuxabana. Umthandazo mama uqala lapho ngoba wena ngokwakho ngeke usihole mama. Wena ngokwakho ngaphansi uba ube nomuntu ozalelwe ukuhola impilo zabantu ngeke ukwazi ukuphunyuka. Ake nje ngitshele nje into elula. Uyazi na ukuthi akumelanga upheke endlini yakho Monday to Sunday? Akumelanga ngipheke Monday to Sunday. Yebo. Awukwazi. Uyazi yini ukuthi akumelanga ulale ekhaya lakho mhlawumbe u6 months wonke phela uma ngabe unezitha? Awukwazi. Kunobuthakathi obuvuthwa nebhodo oliphekayo. Bakuloye ngokuthi namhlanje umepheka kwavuthwa lokudla uzobe edla lesi siqalekiso. Then the only way out ukuba wenze njani ungapheki. Awuwethu uqala kuyizwa le nto leyo. Awuwethu uqala kuyizwa le nto leyo. So ke ngiyaphi lapho ngiya ekuthenini uma okhokho bethu beyosilethela abantu abahlambulukile, abaholi bamabandla abahlambulukile, uzawuya esontweni uthandazelwe. Into embi abakufisela yona izobonwa ngumholi wakho. Akuthandazele, ayithandazele. Ngoba wena ngokwakho awunasithunywa, awunadlozi elikhuthele 24/7 eligadana nawe. Kodwa umholi nomelaphi lo noma ehambayo uma ngabe ethandazela abantu abathatha izinto kuye, nawe uyafihleka lapho. Mina ngikholelwa kuloko ukuthi thina sisodwa umuntu ngamunye kunezinto engeke nikwazi ukuphunyuka kuzo. Ngoba everyday kwamele uphekile. Umyeni wakho ufuna ukudla la ekhaya. Kanti umthakathi uloya lona lelibhodo ozolipheka wena. Lento oyithandayo aloye yona leyo nto leyo. And the way out yaloko ukuthi ungapheki. So akuyona into mhlambe engathi mina kuwe nansi way out. Ukusimama komphakathi kulele ebuholini baso isizwe. Into esisokolisayo nesihluphekisayo kakhulukazi ake ngithi Africa okanye South Africa ukukhohlakala kwethu thina esithenjwe yini. Ake ngithi ungithembile. Uthi ukuthi mina ngikhohlakela angiyona lento engiziveza ngiyiyo kuwe. Ngafika la emsakazweni ngikhulume ngendlela engikhuluma ngayo ngoba ngifuna indlebe zabantu isigidazeke. Kodwa unembeza ngakaphumi ngomnyango. Uyasho ukuthi angiyona lento, ngiyazazi ba angiyona lento engiyiyo. So ke la sibulawa ukuthi asinako ukuhlambuluka ekwelapheni. Asinako ukuhlambuluka ebuholini basemabandleni. UbuNkulunkulu esibushumayelayo nesibufakazayo abuphili ngaphakathi kwethu. Uma ngibona wena ngibona imali. Angiboni inkinga, angiboni umthwalo phezulu kwamahlombe akho. Kwamele ngibone imali isaka lempuphu, ngibone imali elizolungisa inkinga zami. So ke manje ngakiqale ilunge la ebuholini, ilunge la kithi thina esithenjwe yini ngoba kungumsebenzi wethu ukuqinisekisa ukuphila kwenu. Nina niyizimvu, thina singabelusi. Sinilusele empilweni, sinikhiphe enhluphekweni. So mangizoqola then ngisasewumelusi lapho. Ngithatha imali yakho ngazi kahle ukuthi ngeke usizakale, ngiumelusi lapho. Angiyena umelusi. Uma ngabe ngizothi okay kwamele unginikeze u20,000 ngibe ngazi kahle ukuthi ngeke uphile. Ngiyini lapho? So ke inkinga ilele la. Kodwa la ilele kahle kakhulu uma uza kimi kulombuzo ubuzile. Ngithi mina ungasheshi kunginikeza imali ungakamfundi.
ngifunde kuqala uyangiqonda na bangisebenza kanjani ngoba akuna quick fix engizokuthembisa yona njengoba uhlela phambi kwami namhlanje mhlawumbe kwaloyo ubaba wakho mhlawumbe inkinga yaqala phakathi kukama wakho nobaba wakho bese uthi uphi ubaba namhlanje siphi lesiqalekiso namhlanje then ukuze ngikwelaphe kwamele ngireverse 20 years back and mhlawumbe kusasa bafuna ukuthatha imoto yakho uyahluleka ukubhadala imoto uyahluleka ukubhadala indlu sebazoyithatha wena mawuza kimi you are not aware ukuthi kwaqalekiswa isibeletho kwaqalekiswa abantwana bakama wakho ukuze kufika la namhlanje so leso siqalekiso leso sina 20 years meaning ukuthi kwamele ngireverse mhlambe ngo-half waleyo minyaka mhlambe ngeinyanga so imoto na kanjani izawulahleka indlu na kanjani izawulahleka will you accept ukuthi ngiye kulo muntu sengilate and ukulahleka kwalezi zinto akusho ba lo muntu ngeke angisize kodwa usareversa usahlehlisa lesiqalekiso ngoba uma ngabe uyogeza ngosuku ogeza ngalo imistake enkulu ngosuku ogeza ngalo usuke uprevent the continuation of the curse in your life and when you prevent it from continuing where is that curse at that moment siku August maybe that curse you November meaning ukuthi September you still gonna struggle October you still gonna struggle November that's the end of the curse empilweni yakho then December January going there sekuyaqala ukukhanya kancane ake ngiphinde lenkulumo ukugeza ngosuku ogeze ngalo uprevent the continuation of the curse in your life yaleso siqalekiso uthi siyema wherever lasikhona asikho kulosuku namhlanje so if ever mhlambe ugezekile olwimini ungakwazi ukusiabsorba sizoma la and you stop it from continuing kodwa lokho it does not mean ukuthi njengoba besidlulile ku-August wena ngeke ube nenkinga ku-August still uzoba nenkinga ku-August ngoba vele lento beseyidlulile mhlambe makuthiwa ngo-September uzoba involved ku-car accident ungamane ungafi but still uba involved ku-car accident so if unga-understand uzothi ngigezile kodwa still I'm struggling ngoba awu-understand hence I'm saying angi-encourage umuntu ukuba angikhokhele engakangifundi ngifunde kuqala ngisebenza kanjani then uma ngabe sowuza kimi usuyaqonda ukuthi lo muntu usebenza kanje ngikhuluma nje sakhela umphakathi ibandla la eWest Rand la bazoza khona bazofunda siyoba nenkonzo futhi ngoSeptember khona la eWest Rand la bazoza khona bazofunda bafunde kuqala before lahlekelwa imali yakho ngoba uzawugive up kanti usendaweni right ngenxa ukuthi ujeshe wakhipha imali ungafundisekanga mama angikholelwa ekuthenini umuntu ongaphansi kwebandla kwamele aphile enhluphekweni angikholelwa kuloko ngoba uma ngabe kunjalo then ngesilahlekile akuyona into engayithatha le ngoba idemoni akumelanga lingene la kunobuNkulunkulu khona imoya emibi akumelanga ingene la kunobuNkulunkulu khona so nayo leyo masingake siyilungise leyo ukuthi mina kwelami side ngikholelwa ekuthenini uma mina uNkulunkulu engibusisa ngiphumelela nabantu abakhonza ngaphansi kwami kwamele benze njani kwamele baphumelele angikwazi ukundiza ngebhanoyi abantu bangenalo ibhayisikili kanti imuphi uNkulunkulu engimkhonzayo ngifike ngibe strict lapho ngithi awukwazi ukuhamba nami ube ukuhlela enhluphekweni khona into wrong uyenzayo ngoba ngithandaza uNkulunkulu ophilayo so ke angikwazi ukuvuma ukuthi lo uNkulunkulu loyo akabusise mina wena ube umenzile enhluphekweni so izinto lezi abantu kumele basifunde no kulesikhathi nje esisinaso njengamanje ngoba kuningi engibona ngathi ukuthi ke begazi so kulokuthiwa okay asipheke okay esihlale endaweni eyodwa so again uthola ukuthi ngempela izinto siyazenza ngoba ulwazi ilona singenalo mhlambe if ungasiza usize umlaleli where do we start noma izinto engiyilungela manje mhlawumbe ukusixwayisa nje ngezinto efanele siyiqaphele ngoba ngempela ngesinye isikhathi ukuyitshela ukuthi into yenza kahle kanti awuyenze kahle ubunzima bempilo kuphawu elokuthi kukhona umoya ongahlambulukanga osempilweni yakho lokho nje into yokuqala le nanokuthi uma uhlabile ekhaya kwase kuba khona into enhle eyenzakalayo kulelo khaya uphawu elokuthi khona into wrong kodwa lokho ngeke nikuvume lokho ngoba iningi labantu lithi idlozi lami liyasebenza njalo mangake ngakhala mhlambe ngenza umsebenzi
ngizawuthola umsebenzi, ngenza itiye, ngahlaba inkukhu, ngathola umsebenzi. Ngiyaxolisa ukuba akulona idlozi lelo. Isipoko okanye idimoni onikezwe lona. Lifuna ukupopayisa wena ngoba ubaba wakho oke waphila ubungamkhumbuza ukuba impuphu iphelile. Akashintshanga ndawo. Ubaba wakho uyazi ukuba awusebenzi, kawunamali yokwenza umsebenzi wenkomo, wembuzi. There is no way angathi kuwe yenza umsebenzi wembuzi ukuze nginikeze umsebenzi. Impawu lezo ekumele sisibheke lezo. Ukuhamba kahle kwempilo yakho uphawu oluhle olukhombisa ukuthini kunabantu abadala abakubhekile. Ukusinda like akesithi mhlawumbe ubuzophuma ngemoto mhlawumbe uye Westgate okanye uya eSouthgate. Imoto ivele imosheke eJardini. Mawuthi uyalalela ubheke ukuthi kune accident yenzekile, kunenkunzi ebanjiwe lapha. Uphawu lokuthi idlozi likhona. Ungangeni ku accident bese kuhamba nge-wheelchair ukuthi idlozi lakho likusindisile, likuvikelile. Angikuvumi lokho. Ngoba ngibheka indlela idimoni elisebenza ngakhona ukuthi idimoni liyakulalela uma ngabe uzoya ku-interview ligijime liyovala. Kodwa idlozi liyakuyeka ugule bese wena uyahamba uyohlola ubuye uzotshela lona ukuba malikuvikele. I don't know if I'm making sense. Why kwamele idlozi litshelwe uwe ukuba malikuvikele? Then lokho mina ngikuvumi lokho. Ngikholelwa ekuthenini uma ngabe kunezigebengu ezilekelela ngaphandle zodubula mina, kwamele lingitshele. Ungaphumi. Uma ngabe kunengozi yemoto kumele ngibe involved kuyo evela kumuntu, kwamele lingitshele. Ungaphumi. Kwamele lizovela mhlambe nangephupho. Angibe involved car accident ngobudedengu bokushayela kwami. Not ngobuthakathi. Abukho ubuthakathi okumele bukuthinte wena ungumntwana wedlozi. Idlozi liphila. Akukho lokho. Alikho idlozi ekumele likuwise ngemoto ngenxa yokuthi kawushisanga impepho. Hayi, izilimali imoto kwawena ulimali. Cha. Akuhambi kanjalo. So izinto ezincanyana okumele singabe navalo. Yebo le nkulumo engiyikhulumayo inga-challenge kodwa ngithi mina ake sikhulume ngento esiyibonayo. Mawuthi mhlambe siya challenge ubani uphindi ngibonani. Ngibonani ngaye, ngibonani ngomlando wakho, ngibonani ngekusasa lakho. Not ngokosiko ukuthi yebo kwamele ushisa impepho. Angikuphikisi lokho. Kodwa kuye kwenzeke ukuthi sidlalwe imimoya engahlambulukanga. Isibambe nje ngento encane. Impilo yakho mayihambe kahle. I-car accident yazi ngayo ingakenzeki. I-boyfriend engalunganga ezothwala ngawe yazi ngayo ingakathwali ngawe. Ungiyeka kanjani ngiyongena ku relationship abawuthwala ngami ukhona. Usuhlula idimoni wena. Utokolosho uyakwazi ukubona into ezokwenzeka kusasa but wena uyidlozi lami awuboni lutho. Into oyibona ukuthi angishisanga impepho. Hayi isuka lisebenza idlozi elinjalo. Alisebenza. So la sibanjwa abathakathi. Basibamba basithi nje ngci sinibambile lapha kani indawo. Mina ngithi idlozi lakho maliphila, thola i-relationship e-right, thola umsebenzi o-right. Alikhiphe emsebenzini oyingozi, likhiphe ebanganini abayingozi ngoba nedimoni liyakwazi ukufaka kubangani abarongo, likwazi ukufaka kuma relationships arongo ngenhloso yokuwisa impilo yakho. So ke nedlozi likugayidele entweni ezi-right, ubuye uzohlaba usubonga lento e-right eyenziwa idlozi lakho. Not ukuzohlaba uhlabela ukuthi ngihlabela ukuthi ngifuna ukuyovusa umuzi wakhe. Umuzi weni lo muzi engizovusa. Isibongo seni lesi engizosivusa. So ke kwamele nginithenge. Alright, mangabe ke kukhona mhlambe abadinga olwazi nanokuthi ngingezwe uthi kukhona ngazobe isonto lakhe ukuthi nizobe nifundisa abangathanda mhlambe ukuthola bakuthola kuphi kanjani. Sisasekuleyo ngiyabonga kakhulu ukuthi uyithinte. Ngicela balandele ikhasi eliku TikTok. Okay. It's Shepherd Shongwe Kamotha 964. Angidayisi lutho ngesandla sami. Okay. Akunamuntu umele angifakele imali. Nginawo ama product akalekelela eintweni eziningi. Aqala mhlambe ku 20 rand mangaphazami ayophelela ku 1000 rand. So ke bagade kunabantu ababhalela abantu kuma inbox. Bathi bazobahlolela babenzele izinto ezinjengalezo. Ngicela ke abalaleli beJoseph M bangakwenzi lokho. Awufakela umuntu othi uyimi imali. Kodwa mawufuna ukufunda kabanzi ngempilo landela ikhasi Shepherd Shongwe @964 ku TikTok. Ubukele nje ama video la ngifundisa khona.
ngoDisemba sobe sesiqedile isakhiwo sokuqala esisakhayo la ngoba okwamanje siyasicela ukulekelelwa ngoba siyayirent indawo nama ambulances wa rent yonke leyo nto leyo so ke siyasicela amakholiba asilekelele so yebo ngoDisemba sobe siqedile isakhiwo esokuqala kodwa ke ngoSeptember khona eWest Rand sobe sinenkonzo enkulu nje kabi. So kahle sikuthola nje ku-social silandele imfundiso lezi osukunazo. Abalandela imfundiso beme ngemali zabo beme ngokufuna ukungikhokhela so now I'm currently running away from people that wants to pay me ngoba abang understand how do you pay somebody that you don't understand. First understand me first, how do I work, then you pay. Kodwa nje kwamanje kungabe bikho umuntu othi sicela ukuya kuye niyamqonda nakusebenza kanjani mfundeni kuqala before nimnika imali yena. All right, and there you go. Ngiyakhumbula earlier on uthe ake sithi uphinde yathakatha abesenze example. Yebo Ngithi ngizoyilinda lengisho Facebook. Bekuyisibonelo. Yebo bekuyisibonelo. Usengaqala ukuthakatha mhlawumbe. But thank you so much and you know sigene safunda ukukhulu okunye ke kade singakwazi and then you're going to be joining a page labo in on social media makhona ke imbuzo enayo but ke thank you baba for isikhathi sakho and ngempela uthesiqala nje I was like okay ngithe wow okay abikwazi leyo kupheka njalo ayisayenzi very dangerous lalela umoya wakho uzopheka namademon pheka isicitho. Wow, basebenzisa izinto ezilula labantu lapha very simple things ongeke futhi uzicabange. yeah, well, thank you so much for your time. Well, and that's it for me. I gotta love and leave you. Thank you so much. And kusasa ulisine ebalike namhlanje ireza local Wednesday kamela ngophindile weyama mothana ubeze ngophindi khema umthakazela odladla ngoveze ngomkabadeli kumhla ka5 August 2026 sibiza ke lenyanga ngeWomen's Month and I pray that noma